Awudokotela Baba, aphila aphila njani baba? sikuphi dokotela? Ya namhlanje silana kwenye restaurant la kulethoba yabafowethu. Kwathiwa lana kunendawo yokudla emnandi. So siqeda kudla manje sikhokhe nje ibill engenkulu kakhulu la ko 1.5. Ya ngithi mkhulu mawunento yokuphila sithi abantu ababone ngawe fanele ukuthi abantu babone ngawe ukuphila. Ikhona into yokuphila, ikhona into enamandla oyifunayo itholakala endaweni yase Soweto eGedle. Soweto la ngisebenzela khona nase Newcastle. Ikhona iring yenhlanhla yamandla. Ikhona into ye-gambling mogembula. Ikhona ithwalo mofuna ukuthwala futhi yabona. Ngoba kubalekile emkhulu ukuthi ungaphili wedwa njengensizwa uphile nje namandla onawo nawe. Sibona umthizwa bakho ukuthi ungakanani yabona. Ngoba kunabantu omkhulu abaxhayekile emakhaya abangenalutho, so singodokotela sibekele ukuthi sivuse eminye imizi. Ya sibekele kahle lokuyithoba kubalekile njengenyanga nokwenza iqiniso futhi umuntu kubalekile mongenayo indawo nayo mawunayo nayo umuntu menzele umuntu yazi uyabonga ngisho engenalutho enalo kokuncane nazo akubekile but umuntu akwazi ukubuya azobonga iloko engakusho namhlanje. Lapho ngitholakala khona inamba 8082 640 8445. Ngitholakala lapho kufona ke ofuna ukusetshenzwa nomuntu oserious ocela ukudlala nogcola ukudlala angimele eceleni hayi namhlanje. Siyabonga. Siyabonga.